Wengenza ukuthi nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video igama lami ngomsizi. Namhlanje kufihlwa ke ilegend yeKwaito Doc Shebeleza njengoba ke kwavela indaba zokuthi udlulile ke emhlabeni. Namhlanje usuku lwakhe lokubekwa ke endlini eyakhe ke yokugcina. Seqalile ke amalungiselelo okumfihla noma ke ukufihla kwakhe namhlanje lapha ke eRandburg eGoli. Ziningi izinkumbi zabantu nabantu abaningi okubalwa ke no minister lapha ke wakwa Alten Culture neSport okhona ke ukuhambela ufihlwa ke kwakhe uDoc Shebeleza. Baningi abantu abathuthele noma sebeqalile abanye bayathutheleka kuleya ndawo okuyovalelisa ke iqhawe uDoc Shebeleza ke namhlanje njoba ke ebekwa ke endlini yakhe yokugcina. Zinjalo ke ngani zakwethu indaba solokhu update ngkonke okwenzakala wakho nje cindezela subscribe uzokwazi ukuthi uthole zonke izinto esiyiposta kuyona ke le channel. Silandela lapha enkundleni zokuxhumana usearch uthi Msize SA uzokwazi ukuthi uthole zonke izinto esiyiposta kuyona ke le channel.